Ufike wedlula umjaho iDundee July obe nesasasa elikhulu ngempelasonto edlule. Umbuzo omkhulu uthi-ke ingabe lingakanani iqhaza olubambile emnothweni wase Mzinyathi obhekene nezinkinga zamanzi. Ukuphendula lombuzo sixhumana nemeya yomasipala wesifunda uMzinyathi uMnumzane Aldermen Petros Ngubane. Mhlonishwa sikwamukele endabeni zasemini. Ingabe umjaho iDundee July ufukule kangakanani umnotho wase Mzinyathi? Futhi-ke siyazi ukuthi le ndawo isabhekene nezinkinga zamanzi. Ingabe ke kungakanani osekwenziwe ukuzixazulula? Mzane sibingelele kakhulu sibingelela abalaleli bakho nakhona lapha sikhona. Empeleni sibe nenhlanhla enkulu ngokufikela umjaho la ngempela nje obushilo. Imali engama-gidi noma ezingama-30 30 million rand isalile lapha eMzinyathi. Onke ama-BnB ethu abegcwele phuphuma kwaze kwagcala ngomakhelwane emajuba othukela komnambithi eNyukasela eFryhead ezulule naseKing Cetshwayo nakhona eThekwini naseGundlo kuze wakabayekela kakhulu ukuba bathole nabo kulomnotho. Ngaphezulu kokunye-ke sithokoza kakhulu ukuthi abantwana bethu bathole bawine nabo imiklomelo eminingi. Le ndaba koyithintile indaba zekayo yamanzi ibe indaba enkulu kakhulu nkosazana, ngoba indawo enkulu yethu isemakhaya thina njengoba waziwa la sikhona enquthu emsinga nasemvoti. Impela kubekho indaba enkulu kakhulu ukuthi amanzi ashodela njengoba kusebusika nje kuyisomiso senkingeni enkulu. Kodwa mangisho ukuthi sesingezile ama-truck amabili lapha nemsinga, amabili lapha nenquthu. Sahambisa futhi inqola enkulu lapha enquthu enondweni kuba iyobekwa khona amanzi afakwe khona elokishini basizakala abantu. Mangisho ukuthi inselelo esekhona njalo ka-Eskom lapha nakwo-Transcorp khona ezakhiweni ezinkulu eSampofu kithi emsinga nakhona enquthu. Indawo enkulu yethu isabanjwa ukuthi u-Eskom unenkinga yenselelo yakhe ngoba akasixhumele ugesi ofaka sixhumele wona. Mangisho ukuthi ukuhamba nokubuya kwagesi ubulala ingqalasinda yethu njengoba ngeke ngakusho esikhathi esedlule aqhuma amapayipi kufa ama-generator nama-pump ethu. Leyo nto-ke siphezu kwayo sesikhulumile eminyangweni lapha uhulumeni basekhaya KwaZulu-Natal kukhona nongqongqoshe futhi kazwelonke uhulumeni basekhaya kanjalo nomphathi wendaba zabahulumeni omdabu. Sase siyidlulisele futhi le ndaba yethu enkulu kangaka nakuye umengameli wasidlulisela ku-deputy president wethu ubaba uMdi Mabuza. Sizoyidlulisa-ke manje Eskom sesomfaka nje enkantolo ngoba uma engasilungiseli lezi zinto sicabasa nabantu sicela abantu bakithi babekezele bahloniphe bathobeke bangashayi ama-truck ethu bangashayi imoto zabantu bangavali futhi imigwaqo ngoba akuzusisiza lokho. Leli izinga lethu lesomiso besithi liphelile linciphile kodwa lezi zimo zonke zisibeka kabi phezu kwawo wonke lo msebenzi omngaka wethu ohamba kahle kwezomnotho. Siyabonga-ke kuma-sponsors ethu obabunala nabo bonke besibambisene nawo umasipala wasendumeni kanjalo nomnyango wesifundazwe kwezomdlalo. Sithi-ke ngokuzayo uzokhupha kakhulu lo mjaho wethu uzofana ngempela netheko eminyakeni emihlanu. Phela bheka ngoba lo mjaho wawuqale kancane nje ngabantu basebenza kuMzinyathi becela ukuthi upromote usekele. Sawusekela sebewubona-ke impela naba ukuthi into ehamba phambili. Siyathembisa ukuthi lokho abakubonile ngonyaka olandelayo kube kungaphezulu ngoba bekukhona abantu ababuya besifundazwe sonke iprovince yethu iSouth Africa yonke iSADC nase-Afrika yonke bebekhona ingwebi bidla umunyu bonke abantu bebekhona nje. Sibonge kakhulu-ke meya ngesikhathi sakho. Lo-ke bekuwuMnumzane uAldermen Petros Ngubane, imeya yaseMzinyathi. Siyabonga.